I-culture yethu is beyond ukudla nokudansa nokuxoxa. Sisaqala ukuthi siyakwazi yini ukuba nabantwana emakhaya babizwa ngabantwana bomalume bangabantwana bomkhulu ekhaya ngoba vele usuka yenzwanga ngendlela yokuthi uyenzwe ekhaya la uma wakhe ayendele khona. Salahla uNkulunkulu wethu, umkhulu omkhulu, sasala namasonto. Come who we are, siba lento esiyiyo ngemvelaphi yethu. Kize ngicabanga ukuthi badlelana namampondo namaZulu. Indlela abangathandani ngayo, babizana ngezinto kuze kube buhlungu. Ubone ukuthi uswela ulwazi ukuthi singabantu banye. Umlando weAfrika, mawufuna ukwazi umlando weAfrika, thatha iBhayibheli ukuthi I think the bottom line is simuntu munye, sibantu banye, isahlulwa imingcele esayikhandelwa abelumbi FUCK. Isitifiketi sokuqala leso siyenza lokhu kwamantombazana. Why umntombi i-virginity ibaluleke kumuntu wesifazane kodwa kumuntu wesilisa ngazi ukuthi akumelanga, ayinasidingo, ayinaveli. Kuyiqiniso yini lokho? Sanibonani, ngiphinde futhi nginamukele nginibingelele ezinhlelweni ezakhayo nezikhulisayo ezinohlonze ngaphansi kwegama elithi Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. Sisekuyo ke inyanga kaMandulo nokuyinyanga eMzansi Afrika lapho khona sizama ngazo zonke indlela ukuthi siqinise amaxhamu obudlelwane phakathi kwakho nemvelaphi yakho. Umbuzo ke esikubuza wona namhlanje ukuthi ngabe uyazazi yini ukuthi ungubani na? Igama uZandi isibongo Mfeka. Uma lwandle kalwela lwezinkonjane zona esihambela le kude phezulu, kanti ke ngizalwa esiswini sikaMangcobo. Uma shiya mahle ufuze unyuswa. Namhlanje ngithi kuwena ake sizame ukuthi senze lo mandulo ube ngokhethekile, sifunde ngezinto ezibalekile, siphinde futhi sizazi ukuthi singobani, sizikhathaze futhi nokuthi sazi ukuthi singobani empilweni ukuze impilo zethu zibe nekusasa eliqhakazile. Njengenjwayelo ke angihambi ngedwa, ngihamba nesivakashi sami namhlanje cobelela kabanzi ngolwazi oluphusileyo. Ngimbiza ngosolwazi nakuwe ke usolwazi. Namhlanje uzoke athi asibuyisele kancane emuva. Uma ukuthi umlandeli wale nqubo yethu yalolu hlelo lethu, uzokhumbula ukuthi kunesiqephu esike sasikhipha ezimbalwa ezedlule lapho besikhuluma khona ngentombazanyana esencane eseyidlule ezintweni eziningi ezingezinhle nezikhubaza umoya. Uma ngabe uzilalela ukuthi umuntu omncane kangaka kuza kanjani ukuthi adlule ezimweni ezibukhuni nezinzima kangaka kodwa still akwazi ukuthi aphinde aphile. Nokuthi ke senza kanjani ukuthi esimweni esifana nesakhe simtholele indlela yokuthi akwazi ukuthi abuyele back empandeni zokuphila kwakhe nasempandeni zokuzaleka kwakhe ukuze kube yila azoqala khona ukulungisa impilo yakhe. Ukuchaza konke lokhu nokunaba kuwona mina angazi kakhulu, kodwa usolwazi osivakashele namhlanje uzosibingelela azazisa ukuthi ubani kuwena abeke sibese siqala kahle indaba yethu. Sawubona Prof. Niyaphila Mamfeka? Hayi siyaphila. Siyabona. Hayi siyaphila. Siyakwamukela Prof, siyakwamukela ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usenzele isikhathi sokuthi ube nathi namhlanje. Kubonga mina. Ngicela utshela umbukele ekhaya ukuthi ngihleli nobani. Blessing, ngizalwa inkosi yaMashangana. Le kudenala phesheya kweLimpopo, ngizalwa kuMadube esizweni samaLozi azinze eMalawi, kunkosi yaMashangana uSithole le kuMozambique, Zimbabwe. Abawazi umlando wethu thina isizwe samaNguni ukuthi baningi amaNguni asuke lana ngesikhathi so-1830, ngesikhathi esijwayele kubizwa ngesikhathi somfecane, isikhathi senkosi bedla umlilo, inkosi uShaka. Kwaba nezizwe nje zasuka la uMshweshwe wahamba nabeSuthu bayozibona besentabeni zaseLesotho. Umzilikazi kaMashobane wahamba namaNdebele bawele eLimpopo bayohlala
ukukhanda isizwe samaNdebele endawo ebizwa manje kwaBulawayo eMatebeleland eZimbabwe. Kulezi zizwe kuphume izizwe nje ezibalelwa ko7. Mina ngilandela izizwe ezimbili ke uzwa ngendaba uhambe naMashangana. Ukusuka ubaba wami kuleyo site, uma wami usuka kuzwe lamalozi ahamba ayohlala leko Malawi ko Tanzania, kuthi abantu amanguni abuyela vele kuzizwe abasuka kuzo ukuze amanguni afike la vele asuka le engonini eAfrika. So ngesikhathi 1830 mabephindela ku Central Africa babuyela vele kundawo abazaziyo abakade bedlula kuzo. So mhlawumbe kule nyanga mamfeka ika September sikhuluma ngeHeritage. Kubalekile lokho ukuthi sizazi njengama-Afrika ngoba kuba nekuthanda ukuphakamisa umoya wokuhlobulana ngezizwe nezizwe lezi ezincane ezingama-tribes, kodwa ngoba ukuzalwa kwethu sisizwe esifanayo, sisizwe esisodwa. Mina sengizwa lento ukuthi kusho kahle kahle sonke sihlobene. Ngoba ngiyakuzwa umention ukuthi ngaphesheya kweLimpopo, kodwa futhi at the same time ukhuluma ngabanguni. Abanguni sibazi eMzansi. Ngoba angicabanga ukuthi indaba yomlando amanguni igama lokuthi amanguni liqhamuka ukuthini? Abantu abasuka engone eAfrika. Ingono yini? Una ingono ungasikhombisa? Ingono yebele. Ingono yebele. Yes. Ikephi ingono ma ubuka iAfrika, ingono yeAfrika ikuphi? Okay, yes. Uyabona la kuqhamuka khona iregion ebizwa ngeShabakatanga region. La kunoGhana manje. Ila khona izizwe eningi zaqala ukukhula, uKemet besuka koGibhita behla ke behla kancane kuze kugcwale abantu la eZansi la sikhona eMzansi kaAfrika, abantu abaneclaim kahle kule ndawo, amaKhoi namaSan. Okay. Thina sonke amanguni sabantu bokufika la. Umehluko nje ukuthi abanye bafika 400 years ago, abanye bafika 40 years ago, okay. Abanye bafika 4 weeks ago. So kahle ngizwa abantu abanye baba nalento ukuthi hayi mina ngomtsinzi wokuzimilela, uthi okay umile kephi ngoba usukaphi. So sesiyazi ukuthi abanye bakhulumiswa ngokungazi, ngoba ma ungazi vele uba nevoice elikhulu neplatform, uyakwazi ukuhamba ukhuluma ungathi uyazi abantu baze bakulalele. And njengoba balalela abanye besho ukuthi ma ubheka futhi nalokho esikubukayo, abantu abalandelwa kakhulu akubona abantu abane content ephilisa isizwe. Abantu abalandelwa kakhulu abane content ephilisa isizwe abalandelwa kakhulu ngoba abantu bafuna into ezimnandi ezidlulayo ezicazayo. So kunokwenzeka ukuthi lo mlando akuwona umlando omusha ongaziwa, kodwa abantu abawufuni wona ukhona endaweni eziningi lezi zokukhangisa, kodwa sifuna ukuyidansela, sesiyoyigrovela. So kwenza ukuthi sibuye singazibuzi ukuthi kanti singobani, siqhamukaphi, siyapi. Okay. Now Prof, uthi usithole. Kodwa abaningi bozwa kwenu bakwazi njengo Prof Karumbinza. uKarumbinza ubuya kephi? So right. Sesikhuluma ngeonomastics. This is how names work. Amagama ethu, onomastics is the study of history through names. So asibuye kukaZulu. uZulu bekuyigama lomuntu bekuyongena isename. Ma uke walandela umlando kaQwabe noZulu. uQwabe noZulu bazalwa uNozinja. uZulu umfana omncane kunoQwabe. Kwa uZulu waba yena ogqamile, oQwabe ogumede angithi. Lawa ama first names wonke
ama-first names lawa ngokuhamba kwesikhathi kubuya kube nomuntu uzwe ukuthi kunabantu bakamfeka, kunabantu bakamnguni, kunabantu bakabani. Bonke lawo Mfeka was a first name. But ngokuhamba kwesikhathi yaba i-surname. Ngokuhlukana. Remember ke even mawufunda le ncwadi yaka-Afrika abantu bacabanga ukuthi yabelungu iBhayibheli umlando weAfrika loyo. Uzothola ukuthi bekunoJakobo. Ngicela ubuye khona bangezwanga. Uthe mawufunda le ncwadi yase-Afrika abantu abaningi abacabanga ukuthi iBhayibheli. Incwadi umlando weAfrika mawufuna ukwazi umlando weAfrika thatha iBhayibheli. Uthola ukuthi ukuqalwa kwezwe kwaqala la eAfrika. uNkulunkulu wadala izwe nomhlaba wakabumba umuntu ngesihlabathi mawubuka umlungu nami uba nofana nesihlabathi yimi iAfrika mawuzwa kucazwa imfula lemine phakathi kwakhandwa khona indawo yeEden insimi yeEden ilapha uyibheka la eAfrika koEthiopia kule region yonke koNigeria bonke laba abantwana ababizwa ama-Arab ingxenye yabo ama-African abantwana baJoseph abasabalala abanye Middle East of what bonke bangama-African. So uma uyilandela leyo nto izokunikeza isithombe sokuthi singabantu thina sikudinge umlando wabo mawufunda uzozwa ukuthi umntana kaJakobe awuzwe ukuthi Jacob Smith ama-surname into eqale manje so kufuna ukuhlukanisa so kune birth register kufanele usuthi uZandi Mfeka so kufanele ushuke uZandi Muphi ozalwa ngumfeka umfeka sokuyisibongo so ubuze uQarumbidza uqhamuka ekutheni kubangwa kobukhosi umkhulu wami wazalwa kufanele afihlwe angabulawi kwenzela ukuthi angabulawi njenge idlalifa lobukhosi wayokhulela kwenye indawo wanikezwa i-nickname uQarumbidza kufana nokudumisa ukudumisa so bekufana njenge clan name. Yes, it wasn't a clan name, it was his nickname, his role in the kingdom. Ungathi masibheka la eKwaZulu Natal imbongi yenkosi. Oh, okay. So that becomes kufana nomuntu osibiya babiya ngenkomo abanye bebiya right so kuyithakazelo zokuchaza usibiya ngezinto ezenzeke kuye so this is how names develop names develop njengamagama kwaJuda ufika endaweni enamanzi abantu ababayo sigama selibizwa uMara it's a description amagama amanguni singesizulu sithi ibizo ukuqamba igama Ukuqamba is to name something. Okay. As you name it, you're describing. It's two ways. Iya ekuqaleni ukuthi it's describing into okubonakala kwenzwa yilo muntu. But it's also prophetic ekutheni umntana lo uvusa umuzi. Uzovusa umuzi it's aspirational abazali bane aspiration ukuthi uvusa umuzi uzovusa umuzi lo wakabani walapha kaSithole so names came up that way so people then think so kufana nomuntu umpofana for example uZulu right o Mageba umunye umuntu angahamba aqale ukusayina isurname yakhe ezuMageba so umuntu ongakwazi ukuthi abantwana balowo muntu lo bonke boqhamuka babo bongi Mageba ngenza example yeah okay right so iloko okuyenziwa amagama so namanje njengoba ngila eMzansi eSouth Africa la ngihlala khona kuba ne-nickname abantu abangibiza ngayo leyo nickname ibuya ibese iba igama so for example ngiyafuya la ngihlala khona ngasemakhambane eMtubatuba ngiyafuya nginembuzi abantu mabe ngibona bathi yilo wenkukhu
qala sokuthi ayilo baba wenkukhu Baba lapha. wenkukhu, ehe. So kuzothiwa kwankukhu lapha sibe sekuba igama. Yeah. Then lokho akungikhiphi ukuthi okuzalwa because abantu ngiyabonga ukuthi uyawubuza lo mbuzo because uma ngithi Sithole abantu bacabanga ukuthi ngifike la ngalithanda igama lokuthi Sithole libizeka Uthengile. kalula 1,000 rand for what? For passport? 100,000 rand for ID. libizeka kalula mhlawumbe bengizothi nguqwabe manje angikwazi ukuthi qwabe ngasethi ke Sithole because kuyabizeka cha ngizala uMadube kaSithole so akukho into especial ngokuzalwa kaSithole ngokuba uSithole that's what God uNkulunkulu wathanda ukuthi ngizalwe kulelo khaya. So mangisho ukuthi ngizalwa kaSithole ngisho imvelaphi yami ngoba angiqali eZimbabwe angiqali eMalawi ngiqala la ngiqale khona futhi angiqale eMzansi kwaba ukudlula nje sisuka khona. So njengoba ngike ngasho ukuthi kahle angiye sifika nomthwalo njengam abantu bethanda ukusho ukuthi kunabantu abafike nomthwalo Nkosi yami sonke sizelwe umthwalo vele ngifike ne-checkers wami lana ngisuka khona but bengizelwe nakhona. And lento oyichazayo ingenza ngicabange inkulumo engake ngaba nayo a while ago with omunye wabahlobo bami omdabu waseCongo. Lento ichazayo eCongo basayiqhuba. eCongo akuna name, akunasibongo. Kodwa lolo gama lelo lo muntu wakulowo muzi akhethe ukuyilisho uqhubeka nalo nezingane zakhe zibe nalelo gama and liphenduke libe isibongo. Kangangokuthi wachaza wathi uma kuukuthi izingane zakhe azilifuni at some point alisalifuni ziyalishintsha zeziqambelelalo. Kunjalo and that's why ngi-arguisha nabanye abantu ukuthi kahle sesifika isikhathi la sidinga khona i-DNA library ukuze sibe ne-idea ukuthi vele ngoba uqinisile sihlobene njengoba sila ubona ukuthi omunye uzoba nokuzwana nomzala o nomshana o nomalume engazi ngoba awazi ukuthi umuntu waya eGoli wahlangana nobani wabuya nengane leyo ngane ayizazi ukuthi yakabani icabanga ukuthi yakaMofokeng eGoli kanti uMofokeng beyisukele eMalawi uyabona Phiri. So sihlangana nomuntu wakaPhiri ke 2 generations down the line kanti umkhulu loyo kanti ingane kamkhulu loyo so kunzima kakhulu kuyafuneka kodwa ukuthi I think the bottom line is simuntu munye sibantu banye isahlulwa imngcele esayikhandelwa abelumbi laba bendlebe ikhanyilanga bafika ngokuthi bayakuthanda ukusicontrola. The best way abangasicontrola ngayo ukuthi baqhamise ukuhlukana kwethu ke ngihlala kakhulu mina ngiqaphele la ngihlala khona ngihlala nabantu abasuka Eastern Cape kolusikisiki nabasuka kaZulu kize ngicabanga ukuthi badlelana namampondo namaZulu indlela abangathandani ngayo babizana ngezinto kuze kube buhlungu ubone ukuthi kuswela ulwazi ukuthi singabantu banye kuze kuthiwa kunomzumkhulu lapha umzumkhulu kaXhosa abantwana bomuntu omunye uZulu namaXhosa but ngoba siwazi umlando sesibambelela omkhulu abathathelana abafazi neinkomo silo igrudge esingayazi kahle esingenalo idea ukuthi ma uyiqala ukuthi uzoyithi bekwenze njani baze balwe bekubanga ubukhosi bekubangwa izinto eziningi ezibangwayo but mina nawe sihlangana manje asazani naloko wayisingakhi isizwe sethu siye phambili. Okay, now nayi indaba
kuyinyanga kaMandulo sisazama ukuthi sikhumbuze abantu ngokubaluleka kwemvelaphi nokubaluleka kokuzazi ukuthi ubani. Kune episode esike sayi khipha emavikini ambalwa edlule lapho besikhuluma khona nentombazanyana eseyincane ezaleke ngendlela ethe ukwehluka, izalelwe emgwaqweni, umama wakhe bethengisa ngomzimba, waqhubeka nempilo, wakhulela emakhaya lapho kugcina khona izintandane, to a point la ezithola khona naye ephindela back ukuyokwenza the very same imsebenzi umama wakhe amzale ngawo. Prof, ake usichazele ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu uziqonde ukuthi ubani, uzalwa kephi, usuka kephi, umlando nje as a whole, lokhu ngesingisi abakubiza nge-family tree, and nokuthi mhlawumbe mongaphinde uthi kusinabela ukuthi omuphi umthelela okunganako empumelelweni yakho if you don't go back and you don't find izindlela zokuyilungisa. Ngicabanga ukuthi kusobala ukuthi singabantu sihlukane nezilwane ezinye lezeni zidlayo ngoba thina siyazazi ukuthi siumoya, we are a spirit living a human experience. Singumoya ophila esiphila njengabantu. Ukuba umoya lokho kubaluleke kakhulu ngoba kuthatha abantu ababili ukuze kukhandeke umuntu. Yes. If umkhulu wakho behlanga, not even abazali bakho, if umkhulu wakho bethole esinye isaguga nje omunye umama ngaphandle kagogo wakho lo athole ubaba wakho through, ngabe wena ungekho namhlanje. Yes. If kuside lika baba wakho, if ugogo wakho kuma wakho bethola omunye ubaba ongasiye lo othole uma wakho, ngabe yena engazalwanga nawe ungekho lana. So as abantu, we are a product of an exactitude ebuyela as far back as 100, it goes far back. Ukuze sizalwe la kwafuneka ukhokho kakhokho nokhokho ahlangane no exact ugogo kagogo ozale ugogo kama wakho ukenzela ukuthi ngibe khona. And as we do this, kuhlangana imoya emibili ekhanda umoya owodwa. Lokho okuhambeni kwakhona ikhona okwenza ukuthi uma ngingawazi umlando wami nemvelaphi yami nezinto ezenziwe endleleni ukuze ngibe la ngikhona, anginokuzazi ngokuphelela. I will not get to, yabona kunsuku ezidlulile bengithatha uhambo lokuya eMalawi ngoba yila kusuka khona uma wami, ubaba wakhe asuke khona. Ngo-1953 to 1963, iRhodesia, iZimbabwe, Malawi, neZambia bekuyizwe elilodwa. Yeah. Ukuba izwe elilodwa, icapital iRhodesia, abantu abaningi basuke eZambia kakhulu eMalawi behla beya eZimbabwe. Lokhu kwenza ukuthi ma uhlala eZim uzothola ukuthi kunama-town nama-township abanabantu okuziwa ukuthi le ndawo le inabantu baseMalawi. Babesebenza ku-railway line, babesebenza kumahhotela, babethini. So ngilandela ukuthi ezisikhula ukhona umuntu osuka ekhaya lunabantu abafuya inkomo. Nomlando wabo ukhona, even amagama awo ma ubezwa umdletshe babe nenkomo eziningi ezingathi zingamatshe. Right? Even their names, even their spirit, even what they do, we become who we are. Siba lento esiyiyo ngemvelaphi yethu. So ma ungibona ngiyakuthanda ukulima, ma ungalandelela umlando wakithi, sinomlando wabalimi. So ukuzazi ukuthi ngisukaphi, that spirit, lo moya lowo, lo mlando lowo uyasho ukuthi within my bones, within my DA kuhleli. Even ma ungathi ngifuna ukuba uprofessor etown, akuvumi, kufuneka ngibuyele ekhaya ngiyolima.
because that's who umoya wemvelaphi yakho neimpande zakho la usuka khona vele within your family i-DNA ibisho njalo ukuthi umndeni wabalimi lo. And even indlela uyabona indlela engizophila ngayo nala ngizizwa ngikhululeke khona. Mawungangifaka edrobheni ungifake ku-17th floor ngeke ngikhululeke lapho. Kodwa ungithathe uyongifaka kuRonto wasemakhaya unginikeza imfuyo unginikeza amanzi negeja. Ngikhululekile even angizwi futhi ngigula ngidinga isibhedlela. I'm very healthy. Even mangihamba ngiyolala kuyalaleka nje ngingaziboni ngiqhwashile ngoba ngisendaweni uyaconnecta nale ndawo okuyona ngoba ila umoya wabantu bakini abaphansi ukhona nawo. That's why ubona abantu manje Mamfeka ukuthi umuntu usebenza kahle kodwa ustressed. Uke wabona ukuthi abantu abane-stress abantu abafundile basebenza banemali but bane-stress. I-stress ichaza i-misalignment, align-eki kahle komqondo nomoya nomzimba nomuntu into azalelwe ukuba yiyo. So you find ukuthi umuntu ufunde kahle waba accountant top of the class kodwa mayeqeda uzoshiya accountant ayoba i-journalist ayoba intatheli ashiye i-medicine ahamba ayodansa abe umculi because ukukhandwa kwakhe nomoya wakhe awukho lapha ekuhlinzeni abantu esibhedlela. Mculweni wenza inkondlo ukubhala incwadi yileyo nto yenza ukuthi azizwe ephelele azizwe enza into emvunayo. So kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu azazi because you end up falling into the cracks ukuthi ngiyazama akuzameki kanti uzama into umoya. AmaKristu bathanda ukuthi you are where the grace is bayibiza umusa wako in Christian language would call it igrace ukuthi igrace yakho ayikho laphaya ilaphaya ngokwesintu umoya wakho nobuwena abukho kulento ozama ukuyenza uyenza ngenkani. So kunabantu obona ukuthi kufana nokuba uthisha iphoyisa kukhona abantu nabefundisi umfundisi umuntu ngokwesikhathi because uhlulekile emsebenzi awutholakali wacabanga ukuthi mangingamisa itent lami laphaya kuzohamba kahle. But kukhona abafundisi nje mawuthi umbona ukuthi lento ikuyena le. Uke wamuzwa ngike ngilalela omunye ubaba lapha emsakazweni uGumbi uthi umuzwa kube kukhona nalo owekwakithi uNJ Sithole mayesesukumile eshumayela uzukuthi lento uyayizwa kuyena akayifundeli. Even eyifundele ufunda phezu kwento ekuyena. So lokho ukuzazi ukuthi uyini usukaphi nokuthi umlando wakho uthini kuyakwazi ukuthi kukufake endaweni lapho ukwazi uku-aligna what you do and who you are. Ma ukwazi kwenza njalo kuba lula ukuphila impilo nokuba happy even ma ungayenzi imali eningi. Uyothola ukuthi abantu abanemali eningi they are the most stressed people but kuba nabantu njengoba ngisho bengiseMalawi abanamali laba bantu but uyababona udinga ukutshela ukuthi bahappy abantu bakhulekile even indlela imndeni yabo ubaba kanamali umama kanamali abantwana yabona ukuthi ayikho imali la ekhaya but indlela abathandana ngayo indlela abahloniphana ngayo uthola ukuthi hayibo ngaze ngafunda isifundo lana ukuthi kwesinye isikhathi it's not money but it's being ube endaweni okufanele ube kuyo. A sense of belonging. Okay. So now Prof tshela mina ke siyayibona lento uyayichaza ukuthi umthelela wokungazazi ukuthi imvelaphi yakho imi kanjani. Uma ke sekwenzakalile ngazithola ukuthi there is a misalignment from me not knowing my roots ngingazazi nje ukuthi ngubani.
ngifuna ukulungisa ngilungisa kanjani, where do I begin, where do I start ukuthi ngibe yilento ezongenza ukuthi ingifikisele ekutheni ngi-align nama-roots wami nobuntu bami. Kuzoya ngokuthi ukephi ngizosebenzisa le ncwadi engithi yakithi le engiclaimile ukuthi yakithi uMoses esethola ukuthi akayona indodana kaFaro. Wathola ukuthi yena ungumJuda. Yes. WabaJuda. Wakhetha ukuthi kungcono ayosafarisha nabantu bakubo nokuthi azithole ebizwa ngendodana kaFaro. So ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi kudinga i-personal call ethi sengizibonile ukuthi angiyona lento noma ngaqeda u7 years ngifunda enyuvesi ukuthi ngifuna ukwenza lento. Kwesinye isikhathi uphuma e-matric umzali athi na isikole na imali hamba ispecial lezi ngane esuka emakhaya right hamba e-UCT uyoba lento uyenze leyo nto ngoba abazali befuna ukuyenza uyiphase ngempela ngoba ulalelile walandela konke but ukhule ubona ukuthi hayi mana akumina lokho. Impilo ifuku umuntu ofuna ukuphila at peace with yourself uyakwazi ukuthi uqale phansi uthi yiloko engifuna ukuthi ngiye khona senginale foundation mina ngihlezi ngithi akuko into ethi uma suyiqalile kufanele ufele kuyo njengoba ngila ngike ngaba uthisha ngaba isosha ngaba iphoyisa ngasebenza kuma NGO ngasebenza kahulumeni ngasebenza ku-university so konke lokho ebengikwenza engikubalayo kwaba i-foundation izinto engizaziyo manje everyday kule ama-experience wonke engidlule kuwo ayikho into ozoyenza as umuntu ezokumoshela isikhathi because kuyo zonke lezi zinto engizibalile kukhona exposure engiyitholile engithi namhlanje mangenza engikwenzayo kuyangena ubuphoyisa kuyangena ubusosha kuyangena ubuthisha kuyangena nje izinto ezihlukehlukene. That's what build. Remember thina njengendlu yakwa-Afrika abesingafani nabelungu. Abelungu ngihlezi nginikeza umfanekiso wendlu le. Thina besinendlu yo-round. Yonke into i-transparent ihlangene. Kwabelungu kuba ne-room yokuphekela ibizwa ngekhishi. Yes. Kube ne-room yokuhlala i-dining. Kube ne-room yokudlela i-dining room yokudlela, i-sitting room yokuhlala, ne-bedroom yokulala. Yonke izinto zi-compartmentalized. Ngangokuthi ma ufunda kufanele kube nendawo away from home la uyakhona Monday to Friday kuthiwa isikolo lesi. Ma usiyosonta ube nendawo ebizwa nge-church, synagogue la uzoyakhona uMgqibelo or iSunday uyosonta. Thina kwa-Afrika we lived a very complex life abelungu abangakwazi kuyenza ngoba zonke izinto zethu zisendaweni eyodwa. Kuleli khaya kunesibaya, that's our economy. Awudingi kuyusuke ekhaya uyo emsebenzini. Yonke into production ila usuke ekhaya nayingala kwesibaya kunendlu yabadala kunomsamo. That's your religion. That's your faith. Ukuxhumana kwakho nobani noNkulunkulu awudingi ukuthi uzosike ekhaya uyoxhumana nobani nomdali. Leli gama lesizulu elithi uNkulunkulu alichazi uThixo. Babuza ukuthi uThixo nimbiza ngani, bathi umkhulu womkhulu. So manje uzwa abantu bathi uNkulunkulu baze bathandeze impela ukuthi hayi uNkulunkulu sizwe. Ubani uNkulunkulu? Ayikho into ebizwa ngoNkulunkulu. Ne? Umkhulu womkhulu. They were describing umdali ukuthi ungumkhulu, kuthina uThixo ungumkhulu womkhulu. So kuchaza ukuthi ngesintu sethu izinto zethu zonke bezicomplex bezihlangene bekungekho into ehlukile eyenzwa ngokuhluka ukuthi mawusiyosebenza you must go to work and to work is ayikho ekhaya.
you must go to school and to learn akukho ekhaya. Besikwenzela la ekhaya la sikhona. Sifunda, sisebenza, ekufundeni kwethu siyasebenza, ekusebenzeni kwethu siyakhuleka. So that's why we were even closer to uNkulunkulu than sikhona manje. Ngoba ngomkhubulwane babekwazi ukuthi bathi kukomile sicela amanzi. Kunethe futhi. Bekwazi ukuthi kulanjiwe ekhaya kucelwe abahambe bayazingela babuye bebambe abakutholile ngoba bacelile. So inkolo yethu was much deeper and abelungu basisusa kuNkulunkulu basifake esontweni. So siba nale nkinga ukuthi we have now moved away from God and been left in church. Salahla uNkulunkulu wethu umkhulu omkhulu sasala namasonto. That's why even mawubona sikhonza akusizi ngalutho, sisenza lokhu asisakwenzi ngendlela ephelele, akukho into esisebenzelayo ngoba siyenza imikhuba, asisayenzi inkolo yethu esixhumanisa nomdali. Usakhuluma ngendaba yokwenza inkolo yethu nesixhumanisa nomdali. Inkolo yesintu ejwayelekile ukuthi uma ngabe usekhaya kunezinto ezenziwayo mawufikile ekhaya, mawumuntu ohambayo osebenza ukuthi mawufikile ekhaya bakushisela impepho, bakwamukela ekhaya. Noma uzohamba ingane mayizohamba iyezweni elikude iyocela umsebenzi noma iyofunda, bayiguqela lapha erondweni bashisa impepho, bayicelela indlela enhle ingane. Now esimweni la ungazi umuntu ungenayo at all iroute, lokho kungenza kanjani, kwenza kanjani ukuthi kubulale ikusasa lakho? Oqala ngalibulala nekusasa lakho ukungabi nalo connection, ngoba uyichazile nje eqaleni ukuthi imoya yabantu ababili abahlanganayo to begin with ukuze kuvele leya generation to generation to generation kusuke kuyimoya yabantu abaxhumanayo. So uma ukuthi lo moya wena udisconnected nawe akuna alignment, kwenzakalani ekusaseni lakho? Angithi uma ngike ngasho ukuthi iBhayibheli incwadi yakaAfrika mawubheka nje Old Testament yonke impepho ithola lapha eBhayibhelini, igazi lisetshenziswa kukhona lapha encwadini. Kodwa ke uma sihleli lana masingabuzana ukuthi ubaba ozala ubaba wakho ubani ngiyamazi, ubaba ozala umkhulu umkhulu kababa ngiyamazi yena, but umkhulu kamkhulu angisamazi. So already sekune disconnect. Asikhulume ngami ngizalwa iline yabefundisi ke angikaze ngikhulele ekhaya likhonzwayo. So ukuxhumana kwami nomdali sengikwenza ngomkhuleko, angikaze ngashiselwa. So akuyona indlela engingayiqala manje ngoba angiyazi ngizoyenza wrong, ibuye angazi ukuthi bayakuthanda yini ukwenzela izinto wrong. Ngibona abanye abantu ababuya bathi uma benza umcimbi bayothenga utshwala obuyenzwe ngale ngaphandle, bathi mabe benze ekhaya benzwa ubani? Buyenzwa umuntu, uthola ukuthi umuntu osamncane nje osane ehamba esikhathini somama uyalungisa usendlini yabadala uyenza utshwala, kwenziwa yini lokho? Nanokuthi njengoba wena uzalwa kaMfeka ungabenza yini ubutshwala bala ushadele khona okufanele abantwana abakhona abangasani esikhathini kuba bakwenzayo. So kunezinto eziningi esingasakwazi ukuzenza kahle because isiko lethu is not codified. That's why sike sibiza ukuthi asike sihlale nabantu abadala phansi bengakapheli sikubhale lokho, njengoba sinencwadi le sibizwa incwadi yabelungu ibhaliwe ukuthi amapriesta uma bengena begqoka kanje, afasa intambo kanje, kungene umpriesta onjani, isikhathi esingakanani masidlula engakaphumi akudonzwe ngentambo ngoba usefile phakathi. Asinayo into ecodified, so uzothola ukuthi asikhulume ngomemulo. Bamemulisa ngendlela engafani
eShepstone nendlela abamulisa ngayo Yeah, eNewcastle yeah. indlela abamulisa ngayo eJozini abanye bakwenza ukugcina isiko abanye Yes. bakwenza as umkhuba. Yes. So khona zonke lezo zinto if sithi sizenzela ukuxhumana nabadala zisasebenza yini ngoba singasazenzi ngendlela efanayo. So I really think ukuthi at the end of the day it boils down to inhloso. Uma ngisuka ekhaya ngihlonipha abantu balapha bekhaya sengiyahamba usuyahamba mntanami uhambe kahle kuhlatshwe imbuzi kuhlatshwe inkomo kudliwe kubizwa omakhelwane hayi usaye eGoli mntana usayosebenza ukhona itoha lisebetholile awuhamba kahle abakhipha ingubo bakumbese kuyabanda eGoli nali jacket kuyabanda eGoli na ingubo uhambe nezibusiso zomphakathi nomndeni wakho lokho kwenza ukuthi kuyokuvikela lapha la uyakhona. Angiboni ukuthi we need to be hard and fast ngokuthi kufanele sikwenze ngale ndlela ngoba vele sesikulahlile Awunamgomo nambandela as long as wenza lokho ocabanga ukuthi kuzokusebenzela ku right. So lo mntana one episode le ngayibuka nami akazi yena nomlando wakhe uzalwe kephi kwabanjani but ma esebona ekulesi simo yila realize ukuthi hayibo kanti noma wami udlule kulento so ungathi kune spirit kunomoya umfake kuleyo ndlela yini abengayenza yena engazi ukuthi endibezoyenziswa ubani ngoba kwaziwa futhi njengoba uma wakhe wamthola ngendlela umthole kuba isibongo sakhe ithakazelo zakhe makubizwa zizobizwa zithini singoba that's why uthola ukuthi laba abantwana bethu laba esibatholayo sisakala ukuthi siyakwazi yini ukuba nabantwana emakhaya babizwa ngabantwana bomalume bangabantwana bomkhulu ekhaya ngoba vele usuka yenzwanga ngendlela ukuthi uyenzwe ekhaya la uma wakhe aendele khona khona lokho konke kunemgomo yakhona nendlela yakhona yenziwa ngayo nako kunomthelela wakho kunomthelela wakho nako lokho. Prof khona into okwayi mention earlier ukuthi uma ngabe ubuwena buyakulandela wenza umzekelo ngawe ukuthi emlandweni wasekhaya kini kunomlando obulimi hence noma ngabe umuntu angakubeka ke endaweni eneyifundiswa but you are not very comfortable because kahle kwi DNA yakho kufanele ube semasemeni liyangibizi ikubizela le egejeni so now kwi situation enje uma ngibengathiwa singazama ukuhlonza ukuthi siqala kephi ukumsiza usisi ukuthi azithole naye abe umuntu onormal oyifilayo lento oyifilayo ukuthi mina ngiyazazi ukuthi mangingathiwa ngiyazazi ukuthi umoya wami ungiholela kuphi because umlando wami uthi now the situation yakhe is a bit different one uba bengingathiwa siyawazi ukumsiza bengingamele kuthiwe siqala ngani. So I always say ukuthi kumuntu kunemthelela omuhle nomthelela omubi. Kukhona izinto engizaziyo ukuthi bonke omkhulu bami bathi beshona basebengasenayo unkosikazi wokuqala wahamba baba nowesibili ko-anti wami bayashada babuye ekhaya izimakhaya uyawazi ukuthi ikhaya nekhaya laba abaphelele khona bayabuya you deal with that but ngike ngikhuluma ne-young people ngithi how do you know ukuthi this is who I am inayo into engiyithandayo uyabona nje mawahamba edrobheni ucikwa ngokungcola kwedolobha ukuthi that's your personality ubuwena abufihleki kukhona umuntu ofika edrobheni angabona ukuthi idolobha lingcolile bona ku right njengendlini nje singakhuluma indaba yedolobha endlini kukhona umuntu ohlala endlini angabona ukuthi uthi nje ufika nje endlini ukucleanwa every day la kuhlala khona iTV uthi kanje kune dust iscreen sona seTV ayibuka every day sine dust lo muntu akanayo indaba yokuba clean but kunomuntu ukuthi ma efika uyinono vele indawo akuyona kufanele ibe clean
So you find ukuthi umntana onjalo uma ezofika esikoleni izinto ze-environment, izinto ezinobu-cleanliness, izinto ezihambelana naye. Kuba nomntana ukuthi uma efika whether umfana or intombazana ihlale ekhishi. Uyakuthanda ukupheka, akazwani nekhishi elingcolile nani. So ikhona indlela yokumbona umntana esakhula ukuthi naku akuthandayo. So thina ezabantu abamnyama kufanele sifunde uku-identifya izinto abantwana bethu bazithandayo, siba-encourage kuzo. Ukwenzela ukuthi ukwazi ke ukumsiza umntana. Uyambona umntana udlala ngalokho, uyakuthanda makukhandwa. Ngike ngalalela enye episode oyenzile enomntwana othi uma ubaba wakhe behlala enobaba mayekhanda ila ikhululeka khona, because even eintombazana zizwa right maye noma wakhe, but maye sebenza nobaba wakhe ekhanda imoto ezizwa right naye ekhanda. That's what her spirit was more prone to. So lokho uku-identify abantwana bethu besabancane, lo uthanda lokho, singabachaneli, because mostly ama-middle income families ibona njengoba sike sazi ukuthi abantwana abagcwele estradini akubona abantwana babazali abadayisa amakinati, abantwana bonesi, bamameli, abantwana bothisha, abantwana amaphoyisa abaphuma emakhaya right, because kunalento ye-controlled parenting ehambisana futhi ne-contradiction ye-absentee parenting. Ungekho unjalo, ubhizi unjalo, ufuna futhi ukuthi ingane yenze okuthandwa nguwe, not ukuthi usupporte umntana kulento ayithandayo. So all those things zidinga ukuthi ngike ngiyibuza ukuthi ukushayela imoto kudinga ilicense, ukufundisa kudinga ilicense, kodwa ukuba mzali, umuntu njalo umzali engafundelanga ukuba mzali, nako kuba inkinga ukuthi we don't have programs that help abantu ukuthi baqale. Mhlawumbe uma Mfeka uyazi ukuthi i-certificate sokuqala leligama eselibizwa njengenhlamba manje, FUCK, i-certificate sokuqala leso, fornication under the consent of the king. Bekufanele uqale uthole incwadi esuka kuNkosi yamaNgisi ukuthi usungakwazi ukuba nomntana. Ma umntana wakho ezalwa ungenayo leyo certificate, bekubhalwa nje emsangweni lelo gama lelo. Ma umntana wakho ezalwa lelo gama lelo lingekho, bekuthiwa i-bastard. Umntana ozalwa abazali abangenayo certificate. Yes. So sibiza sesengathi thina inhlamba, but umlando walelo gama akulona inhlamba. People had permission to fornicate under the consent of the king. Yeah. So once waba nale uzala umntana ke ukuthi ma usomzalile uyiswe esikoleni sikahulumeni akhokhelwa athole nomsebenzi. Ama-bastard bengawuthola umsebenzi bengayi esikoleni ngoba abatholanga under the consent. Yes, kuzama ukugwema ukuthi kube nabantwana nje abazalwa noma kanjani bengahlelelwanga. So nalokho futhi ngizama ukuthi kwesinye isikhathi lento ukuthi nabantwana bayaphuma abahlelelwanga, abahlelekile na baze baphile impilo engahlelekile ngoba i-foundation yabo nayo iyantenga. Nalo muntu oba naye umntana umazi ukuthi izifo zakubo zitheni. Ubuze ukube nomntana one-asthma, umama uye esibhedlela wayebuza ukuthi unesi bayabuza ukuthi ekhaya kunemlando we-asthma, family history. Ayi asinaye, but ngoba lo muntu othole kuyo umntana awunabuhlobo naye, awazi ukuthi kubo i-history ithini, akasajovelwa. Yes, into le ekufanele ibe igweme ngomjovo okhona mahala esibhedlela ayisagwemeki ngoba lo muntu usuke wahamba wayomithela umuntu angamazi nomlando wakhe akamazi. Lokhu sokwenza ukuthi abantwana bazalwe
sebenezifo ebezingavoideka. Nalento yama-genes yama-recessive gene. Uzothi wena umfeka uthole umntana kumfeka ozalwe kaGumede ngoba ozalwe kaGumede ubizwa isibongo esithi Gumede, but igazi elikuyena kamfeka lo muntu. Ama-genes akini nama-gene akhe ayafana, senizala umntana oyisishosha. So ukwazi umlando kubaluleke ngezindlela eziningi ukuthi singathatha ilanga lonke nje ukuzama ukuchaza ukuthi psychologically, physically, mentally, emotionally kuyadingeka ukuthi abantu uma behlangana babe nolwazi lokuthi ubani lo ngihlanga, ngoba uhlanganisa impilo, uhlanganisa umlando. Kuhlangana kwabantu abawu-2 akukhona ukuhlangana kwe-2 bodies, ukuhlangana kwemlando. It's a meeting of histories that's producing and procreating the future. So how do you procreate a future out of unknown histories? Yeah. So sisenyangeni yamasiko sesiyivala nje le ndaba. Yini ongayisho as an advice to everybody who will be watching this episode concerning ukubaluleka nje kokuzazi ukuthi ubani? Because you have mentioned a number of things which I think ukuthi it is an education for another day. It's not something that you can all unpack under one episode. You have mentioned ukuthi nayo yona leyo uthi uhambe procreator under unknown history. It's some of the things that cause problems for us. Hence we are seeing usisi ebhekana neyinkinga eziningi, ukugula okuningi, a lot of things under one person, and you even ask yourself ukuthi lo muntu uphila kanjani, because ziningi izinto andlule kuzona ultimo uzibuka ngehlo lo sizi or le pain andlule kuyona ubona ukuthi fanele ngabe kadafa lo. Koda usaphila. So let us just give just a quick advice to people who are watching this episode and nengqikithi yayo ukuthi mhlambe elumphawo njengabaphala lona lithini. Ngicabanga ukuthi kumphakathi ngathi iculture yethu is beyond ukudla nokudansa nokugqoka. Because each time we talk about African history kuyangilemaza enhlizweni ukuthi sikhuluma ngedressing. So we think ukuthi iculture yethu ne-heritage yethu ukugqoka, ukudla nokudansa nomculo. Our culture and our history is much deeper than that. Is richer and deeper than that. So we need to sit down, sibe nama intergenerational dialogue, sikhulume, we pass on. Then kwaba bantu basemanyuvesi abafana nani ke, you spend time, you write and codify lo mlando lo. Wena njengoba uMamfeka uthini usufundile ke kaMfeka, anubhala umlando wakamfeka. Usukaphi, ibongo ezingena kaMfeka iziphi, ingbongo ezingangeni ziphi, umlando wakhona uqalaphi, babenzani, kanjani. That's important. Then lastly kuhulumeni wethu angaziyenza angabe abelungu abanesikhumba esimnyama, because kukhona isifo esiyenzeka ma umuntu esengena kuhulumeni akusenayo leyo nto yokuthi kube i-budget yaka social development, i-budget yaka arts and culture is always phansi than i-budget yoDeco, international relations nantoni, because as if it's less important. Yes. So even masiya esikoleni ubheka nje isyllabus, kunento ebizwa nge-life orientation yenziwa from grade 1 kuze umuntu afike e-matric. Uqeda isikole umuntu akufundwa ngezi izinto zabantu, umemulo, umshado, kulobola, zonke lezi zinto. Number 2, akufundwa amakhosi njengoba sihlala endaweni zamakhosi. Yini inkosi, yini induna, kubaluleke ngani. All these things as tradition zibukelwa phansi kakhulu. Uhulumeni wethu akazifandi, akazinikeza imali ukwenzela ukuthi siqonde nabantwana esibakhulisayo bakhule banolwazi lokuthi basukaphi, bayaphi, bangobani. So we actually need a whole social dialogue yokuthi this month of September njengoba sikhuluma nge-heritage, okay, sile emhlanga every year kuyiwa emhlanga. Kubaluleke ngani kuye emhlanga?
siyenza lokhu kwamantombazana, why umntombi i-virginity ibaluleke kumuntu wesifazane kodwa kumuntu wesilisa ngazi ukuthi akumelanga ayinasidingo. ayinaveni. Kuyiqiniso yini lokho? Right, sikuchaze nakhona mina ngiyakwa-understand ukuthi why kugadwe kakhulu umuntu wesifazane, ngoba bekugadwa imbewu ukwenzela ukuthi umuntu even lento yokujola nokubizwa igama ngathi inkulu angilazeli ngcono, igama lokuthi umuntu wesilisa uma efeba kuthiwa uyisoka, but umuntu wesifazane kuba yihlazi. Lokhu bekukugada ukuthi umuntu wesifazane angithi uyena one gift yokuthwala isisu. So uma umuntu wesifazane ezothi namhlanje ukaDlomo kusasa Dumisani kusasa ukaGumede kusasa ukaSithole, asazi ukuthi ingane ezizalwa la ekhaya zikabani. So it was meant to protect ifamily tree, imbewu yasekhaya ihlale iyasekhaya, so that you don't end up mixing. That was the main reason. But lokhu konke akufundiswe kucazwe abantu abakwazi, njengoba manje sikhuluma manje more than 3 out of 5 7 abantwana amadoda awondla ingane ezingasezona ezabo. So lokho kuchaza ukuthini ekhaya mawuzofika uthi weGumede weQwabe kumntana wakamfeka. Was umama noSathane noNkulunkulu bayazi kahle ukuthi umntana wakabani, but ubaba akazi. Yabona. So nalaba abadala mawuzomshushuzela umntana wazi kahle ukuthi uGumede lo akayena uSithole, bathini ke abadala, ithini nje ukukhula kwale ngane kuzoba njani. So zikhona izinto eziningi esizimoshayo ngokungazi ukuthi bizinto bezenzelwane, okufanele sibuyele kuzo, sizikhulume nje sonke, sibabeke umoya phansi, ngoba most of the time maso kukhulunywa abantu besifazane namadoda kunokuthethisana, singathethisana asibonisana, silulekane kahle ukwenzela ukuthi silaphe isizwe sethu, ngoba indlela la siyakhona kusasa kuzoba nzima kakhulu. And uzihlala uzwa abantu bethi ama-2000. Thola ukuthi lawo ama-2000 abazizalanga aphumaphi. But thina sazalwa sakhuliswa indlela esakhuliswa ngayo, asisakhulisa abantwana bethu ngale indlela. Sesithi nje ama-2000 and lo muno one ukhomba abantwana bethu ama-2000, eminye ikhomba thina. So our generation has failed as parents. We need to come and say, what can we do as abazali ukuthi sibuyise ukuba abazali sikhulisa abantwana bethu ngendlela ezosisa phambili. And I think this is the month. We don't need the month, we need the whole year for this conversation. Mbukele ekhaya, akawuthatha umzuzwana uzibuza ukuthi ubani, ubuyaphi, uzikhathaze futhi ngokufuna ukwazi kabanzi ngawe, ngoba kuvelile enkulumeni yethu namhlanje ukuthi ukuzazi kungayenza impilo yakho ibe lula ngendlela eziningi. Angazi ke mina ngifunde okuningi kule episode. Ngiyethemba ukuthi nawe uyithokozele, ngiyethemba futhi ukuthi nawe khona ukufundile. Sisahleli kuyo inyanga kaMandulo nekuyinyanga yamasiko, sithi akuzifunde ukuthi ubani. Siyabonga ngokubuka le episode. Prof, ngicela uvalelise kubabukeli and then we wrap up. Siyabonga kakhulu ababukeli emakhaya nabafuna ukufunda, ngempela sifundisane. Every day is a learning moment. Kukhona engikufundayo mangibuka, sifunda ukufunda kubuka izinto esizikhulisayo. Like and follow and support programs like this. Thank you. Ayike umsebenzi wami sowuphelile ke mina ke sebengiqedele nomsebenzi. Thank you. Bye. Love and peace. Siyabonga.